Kodwa manje Sanibona. Mhlawumbe abanye bangazi, mhlawumbe abanye bangazi. Mina igama lami nguJustice Mbheka. USimphiwe usezongi-introduce mina. So mhlawumbe kungenzeka ukuba uyangazi, kungenzeka ukuba ungazi, but bengisacela ukuthi uSimphiwe uma esengifaka ningijabulele kakhulu. Nisukume, niscreame kakhulu mhlawumbe kuwena esisohleni esidudla bese uyamemeza uthi I love you Justice. Ngicabanga ukuthi ukuze ibe right ngeke ngiqhamuke la, ngizoqhamuka lapha phezulu. So kodwa nina ngeke ningibone ngisaphezulu, uzongibona sengedwa. Bese kuthi nina enihleli kule role la lethi yangixoxa. Ngizocela like angithi nike nibone uma kwehla isitani ivula izandla ngathi nizama ukungibamba. Yabona? Lento mase siyenze ngendlela wena-ke uzoba yi-bodyguard la. Uhamba ngaphambili upheleza izandla yabo. Noma ungaphunyuka kube la. Manje. Yabona-ke le nto kufanele ibe nomfutho. So wena DJ into ozoyenza ngenkathi ubuwesesho la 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 Justice Kubheka udlala ingoma enamandla mhlawumbe la le ngoma esizomotivate mhlawumbe ngicishe ngafa hayi bese wafa angaze ngibe kubantu abangaka ngila so bese dlala leyo ngoma bese kuba nomfutho niscreame nisukume la kule row ngapha nivule izandla kwi-bodyguard lami liredi so uSimphiwe usezongintroducer. Ladies and gentlemen, he needs no introduction. Justice Kupera! Namhlanje ngenze umphuli wesandla. Ngicishe ngafa yini wena? Izingathi ngangambona edayisa ngimoroji.